uyena ohlelela umculo odlalwa ngaphakathi. Ulisondele iqhawe. Sporo. Bese ubila insizwa yes-coach igama lakhe umlungisi Krishna Qhawe Chiliza, wenza 12 to 3 Monday to Friday. Then bese kuba ubulelani Shusha. Usenze into eziningi ke station ngaphakathi. Unjiniyela nje osezingene phezulu kakhulu. So unayo ishaya yenzayo ingena ngo6 to 10 ngenxa kodwa ukuthi besosakazela la. So masakazela ngaphandle kudingakala abantu abathanda babe baningana. Njengoba silana ke nje siyi-team ezosakazela la khona abasalile futhi studio phezulu esiphuma khona nabo abawu4 kusho ukuthi iyonke iobhima sihlangene idinga abantu abadla go8 ukuze ikwazi ukuthi iphumelele ingaphandle. Ukususeka imic isisuse ebhasini izala nakhona umkhulu umsebenzi lo nangalifuna senisiqiniseko sokuthi emakhaya kuzwakala kahle nice and clean. So iyona insizwa nayo isiqiniseko sokuloko kuyakwazi ukuthi kwenzeke. Esingakusho abantu ukuthi abaqhubeke basupport umkhulu Zondi nathi sizomsupporta. Ngiyakhumbula la sithami silana ababethu abanye as-edu 30 minutes esikhathini sakhe sazoyihlela lesibheke kodwa ngibona abantu bangena encathi nemali siyiningi singawazi ukuthi sifake nomuntu 30 minutes but into engiyithandayo ngaye umkhulu Zondi bonke abantu asebenza nabo uyabacathulisa. Ngisho ukuthi noma ngathiwa uyagula ngiyena ngiphatha umkhuhlane kodwa khona sisajwayela ukuhamba naye ngingibona sengakwazi manje na ukuthi aqhubeke nohlelo Alliance nongavamisangayo noma esingakujwayele ukuthi inyanga zizenza ufica ukuthi kuyiyona nje ehamba phambili egqamile then the rest asibazi ukuthi kwenzakalani. So ngizosho nje ukuthi siyacela ukuthi nimsupport umkhulu Zondi nathi somsupport as a station kunenyanga ezo2 mangazona u3 mangaphazama esebenzile nathi usukhona umehluko omkhulu. Ngimnika unyaka after unyaka ngizobe nibona nani ukuthi useqala wangena kwenye indawo. Angeke ngicomparisheke nawo abanye but engikakuthembisa ukuthi emva konyaka kuzobe sekumekhulu umehluko kunaloko okhona njengamanje. Siyathokoza.